Umgubho walonyaka usho kuphela kweminyaka engama-48 abafundi baseSoweto baqopha umlando bebhikisha belwisana nohulumeni wobandlululo ngo-1976 bephikisana nomthetho ukuthi kufundwe ngolwimi lwesiBhunu esikoleni. Kodwa umzabalazo wentsha ngo-1976 awusafani nalokhu intsha yanamhlanje elisana nakho. Intsha yamanje ibhekene nezinselele eziningi ezifaka phakathi kwentuleka kwamathuba omsebenzi. Young people in the province and the country in general are crying of unemployment. They are skilled, they went to school. Now the president is making a commitment that he has heard our calls that they must create jobs. To me, this day is a day of hope. It's a day where it shows me that yes, you can, regardless of your age. Iphini likaMengameli uPaul Mashatile uthi baziqonda izinselele ezibhekene nabantu abasha bakuleli okubalwa kuzo ubupha, ungalingani kanye nokuntuleka kwamathuba omsebenzi. In this regard, we will in the next 5 years focus on creating jobs, building an inclusive and growing economy. We will equally focus on implementing a program focused on skilling youth with the skills of the future. Kusenjalo uhulumeni waseGauteng usebenzise lolu suku lwanamuhla ukukhumbula abantu abashona ngesikhathi somzabalazo wabafundi bango-1976. Lo mgubho uqale ngokuthi kubekwe izimbali ethuneni likaHector Peterson owabulawa ngesikhathi amaphoyisa evulela ngenhlamvu kubafundi ababebhikisha eSoweto. Isiphathimandla zesifundazwe zinxuse ukuthi kube nokusebenzisana kwezinhlaka ezahlukene ukuze kuthuthukiswe abantu abasha. Youth empowerment is not a one-sided process. Collaborations is required between the government, educational institutions, corporations, and communities. It is required for government to prioritize youth development, businesses that invest in young talent. Njengoba kusungulwe uhulumeni wehlandla lesikhombisa, iningi linethemba lokuthi maningi amathuba azovuleka azothuthukisa intsha.